Khulekile kosibutho. Ayibo ngena bhuti ngizikhulekela emnyango. Ungiphaphela alona ngakuthembisa amamiliyoni. Ngomtshela phela usibutho ngokuthi ngiyazenzela ekhaya bakithi. Nami udlala ungishaya mfethu. Njengoba ngiboleka into kuya ngishaya kumele ngilethe. Awusangithembi vele. Hey, uthemba kanjani ugange? Ah! Ngicebele nini? Alright, ngizogeza manje bese ngiyenza. Sure. Why vele? Baba usala kuqhumisa intaba. Baba ngenzani manje? Kusetwana, sempama. Nna ke kotsi, ke tona kgolo, ke tshosa ba banyanyana, ke be ke tlo tshosa le ba bagolo. Hantle ke sele, ke hloka phava, ke hloka thupa. Hey, Fusek, vuk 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 vuk. Yewe. Amlisho Hey, Fusek. Awuzophelela lapha. Lisho iyaxolisa. Baba le nemali yami wena. Ngishaya ngempama futhi. Awuzivele uzophelela vele wena. Lisho phela iyaxolisa ngiphuzisa amanzi. Awuyongijwayela kabi wena. Amlisho ngizokunika imali yakho bethi ikhona lapha ekhaya mfethu. Hayi, nengisaphinde ukukhola mngani wami khohlwa. Amlisho Ngeke. mfethu. Angazongijwayela wena. No. Ngizolenza iqiniso Mlisho, cela ungithembe this time ngisifundile isifundo Mlisho. Awu khohlwa mngani wami angeke mngani wami yazi. Khohlwa. Khohlwa. Ngeke ngikholwe. Mlisho ngilambile ngifuna amanzi. Mlisho ungayenzi loyo nto mfethu. Hey wena. Mama. Yes wena. Kusencane lokhu engikwenzayo manje. Yabo bona lokhu kusesencane kabi lokhu nkabi yami. Ngifuna ukufihlela kusesencane kabi lokhu. Mlisho mfethu ufuna ngize ngife vele mfethu. Kusesencane kabi lokhu nkabi yami. Xolisa Mlisho mfethu, uma ukuthi kanjani ngizoyi-eda imali yakho ibe more ngoba dala ngikudrayisa mfethu. Ayi, uzoyi-eda? Ngizoyi-eda Mlisho mfethu iphindaphindane mfethu ngoba dala ngikudrayisa mfethu ngiyaxolisa. Angathi angizwanga uphinde futhi. Ngizoyi-eda Mlisho. Angathi uyakhuluma nkabi yami. Yabona kodwa ngibhalisise. Nami ngisekutshela kusesencane kabi. Wathi kodwa qha futhi uyoyilandela imali. Ikuphi? Ilapha ekhaya mfethu phansi komantrasi wami. Asambe soyilanda uze kuqhaqhekele. Amabuba ngafezi feel like good feel fresh stage amaze vice celebrate diamond abafaba nesibindi said I'll make it engakwenza ngithi mele ngipheke so my people can eat shows on the weekend aseza nga 3 mangasibani usazosala emachine baddies lami lento into engakhulumisi big boy bakufuna indeed underrated cause ngirapha ngesizulu shit's on me Durban I bleed thrown I see money that speaks little kids coming up from the hood funa ukuba yimini uthi uyangiziba uvula i-TV uvele ubone mina SUV girl is on scene flights like outside buso bucela i-poster phupho lami bro I'm getting closer bamba utaki phinde ngibamba uqonqa labels on me mele ngitutsi lawyer. Bomlisha nje yami. Sure mfethu. Ngiyajabula mina noma siphila kanje mfethu, hayi ingxabano nje yami. Naphe singajabula phela ngasizona kanje mfethu. Yabo ntwana yami ngala maflop engawenza kuwo nje yami, hari yabo. Sure mfethu, hayi naphe singayidlulisa mfethu leyo nto leyo. Hayi kodwa wangidabula ntwana ngempama. Kodwa nawe wasungijwayela nawe ngathi nje ngangihlala ngempama nje. Ah ndoda. Awusathetheleli ndoda. Hayi boy, hayi nawe uyazi mfethu, amajita yenza nje vele. Kusangabe kukhona uphishiza manje ntwana. Hayi lapha ngiyamkhumbula awusekungane emakhaya kodwa. Uzombona uzothini ngoba sizizwela kanje. Iyayazi phela nje ntwana. Uzovele jabule nje mfana uphishezi. Kakhulu mfana kakhulu. Awuzovele jabule mfana. Uzovele esho ukuthi hawu sizazwana futhi. Dala phela ifisa ukuthi sizwane nje. Noma ingekisho nje kodwa ngiyazi uyakufisa lokho. Avele uyafisa vele wabona inkathi ehleka la. Uyayithi. Uyayesho nje mfana. Engazokukhumbuza lezi zinsuku. Kodwa asayidlulise mfethu yabona. Awuthi ngisondele ngicabanga ukuthi ngisondele. Siphila endlini nayo. Awusho mfethu. Awengicela ungilalele nami, yazi sibaningi, sikhalela kuwe. Mali ngicela ungithande njengoba ngikuthanda. Akulula mawungekho nami. Dala ngizulazula ngifuna wena. Cela ungiphe amandla ami yokuthanda. Ukuze ungangisondezi ezinthukutheli. Ezinsembini afike mafika zibe maziwa. Sobuya ngo-6, sobuya ngo-6. Gcwele iviya lamantombazana. TP naye mfethu hamba wathi uzobuya samlinda mfethu. Eyi kodwa uyibuya izolo. Mngani wami bonile kodwa sithe njengey'ngane nje. Ayibeyibuya mfana, ayibeyibuya. Kodwa mfana sasine-stress nomjita mfethu asibhayizisa vele. Bayibhayiza vele nje mjita. Hayi. Mfethu. Awunamba ngiyobhala amapesela la. Alright boy, akuhluphi yabo. Ngiyabonga ngijajise. Ayakuhluphi mngani wami. Bola ngibonga. Ya, ngey'khathi-ke. Sure. Namathingani mfethu. Uyaphika wena-ke. Ngisalandela leya ndoda mfethu. Alright. It's my fault, it's my fault. It's my fault, it's my fault. It's my fault, it's my fault. Rap, rap. Young guy. It's my fault, it's my fault. It's my fault. Emaphathelo ufihla ndoda ngisakwazi. Ndoda ngiyifihli indawo nje ngihlezi ngikhona everywhere uma ngidinga. Uma hayibo. Awuzongamazi. Lona. Ngingubona ngithiqo sami kufika ngishaya futhi. I was just talking now. Sikelele isizwe sami i-Afrika, nyembezi ziyayiwela ngapha sibhodla inhlupheko. Angazi noma mhlampe iloku silahla amasiko, sedlalele ovaleni abantu bafuna ukusibulala. Imali unayo iphethe kodwa uphila ngakho kusaba. Abanye bathi uzenza ngcono bathi Oh, bathini lapho malume? Ay, trend kabi yami, Anami trend. trend mani. Hayi, Namhlanje le wedeba njena nje uyayibona kodwa. ngiyayibona, ngiyayibona. Indawo uthi uyagodola nje walokhu unyikaza kodwa. Ngiyabona khona. Hayi ngiyakuzwa kumele uthole ingube namehlo yabo. Ya. Mfethu thengahle kahle ungibuye isikhathi. Ah. Awuthi ngami mngani wami ngifuna ukuba napho TP yabo. Ya, nami ngisabona amagwinya la. Mfethu uthi ngami. Giving up, sohlala ngizama noma bengazama ukungibeka phansi. Vuleka isikhala ngena ngishaya inamba ngishiye sekhaya. Dedela inamba besidala sibala amamiliyoni. Ubona ngombala shintsha amakhala chameleon. Shaya ngigqoke izolo ndoda. Eyi simshayile, simshaye kabuhlungu. Wabonile amazinyo akhe? Ey, ngishaya. Kodwa isigqoko sami asitholanga ngiyafana. Isigqomo lesi sithole isigqomo. Sengaze ngibuyele emakhaya ngasitholi. Ey, Hayi sithole isigqomo. mhlawumbe nonensuku zokuhamba manje. Hayi. Ngihamba nini ngibuyele? Awu ngizobuyela ndodana. Hey. Bachit, hamba. Hamba. Ishazi manje ngidukile, sacela ungifonisa boloko. Ayifoni yakho nayo airtime, athi ngiyothenga i-airtime ngifake yoze. Ngoba sengiyafuna ukuthi ngiyabuyisa ifoni yakho ningahambi la izona. Okay, awunankinga. Yeah, machit. Hey, kwenye into yahlala imnika kanjani umuntu ongamazi ifoni yakho? Hawu nje uthe udukile ufuna simfonise uzobuya baba lo mjita. Uyamkholwa wena? Ya, Ungamazi? ngiyamkholwa. Ya, ngathi uthe udukile uzobuya lo mjita. Ayahlanya, siyona yami. Hawu, uzobuya baba lo mjita. Eh, shothi ngikodi le nto. Nami ayingiboni na. Imoto ihlelimeleni la. Sinomuzi umzuzu ukuthi uhambe nefoni, sesimfonise yabo. Impilo imile sanwa sa. Angitrend nkabi yami wena. Angimnandi malume, ukhala ngani ndoda ubungibiza kumakhaza kanje? Inkabi yami eyi wena wasiphoxa wena uyakukhumbula lokho. Ngani manje mfethu? Awasiphoxa wena. Wahamba uthi uzubone iy'ngane wenza njani? Mntwana yami empilweni yami zingishubele manje mfethu. Eh. Sukela namhlanje malume ungaphinde uhambe kule street lesi. Le street lesi ngibamba kuyo inkunzi manje angizwa mfethu. Hayi ngosodlala wena. Lisha ngikuncengi phela ngiyakutshela. Hayibo. Mlisha. Mlisha, angikuncengi phela ngiyakutshela mfethu. Sukela namhlanje kule street lesi yimi ngizobamba inkunzi angizwa ndoda. Angiyakuzwa bhuti ngiyakuzwa. Ya futhi sekuvaya-ke la kungazukunyanyisa singazukudukule manje. Baleka. It's on my board, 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 it's on my board.